Umongameli wama-Red Nations uMshovu wenkani wabanenkani uMthandeni Manqele, njengoba sazi ukuthi yena nama-Red Nations nomndeni wakhe bakhungethwa yifu elimnyama lokudlula emhlabeni kukamama uMashali uKhulu Zuma. So uMthandeni ubhale ipost eqhathaza uNyembezi evalisa umama wakhe okokuqala ezinkundleni zokuxhumana, nokuyinto ebibhekwe ngamehlo abomvu abantu nabalandeli bakhe. Amazwi kaMthandeni uvalisa umama wakhe afundeka kanje: "Ukufa kungizwisile ubuhlungu. Uhambe kahle mama wami, ufike ungikhonzele kuBaba. Ngizoyikhumbula imikhuleko yakho ehambisana nezinyembezi. Bengingazitsheni ukuthi uwena ozohamba kuqala emhlabeni kunami ngoba mina ngisebenza emayini phakathi kokufa nokuphila. Bengisidela amathambo phakathi kwezinye insizwa ukuze wena ulale udlile. Uhambe kahle mama wami, ubuhle bakho sengiyobona kubazukulu bakho ompumpu. Ngizolimisa ikhaya liqine noma sungasekho. Lala ntombi endala." Lawo amazwi kaMthandeni akawabhekise kumama wakhe ongasekho. Lo mbhalo ubathintile abantu ngoba abanye babo bayalazi usizi olubhekene noManqele. Namanje aselokhu angenile amazwi enduduzo aphuma kubantu, abalandeli nabaculi abheke kuMthandeni nasemndenini wakwaManqele.